emsakazweni iKwezi FM sinehora nje nabo bezibe nahlapha emsakazweni iKwezi FM ngenhloso ukuthi ke sizwe ukuthi khamba kanjani isikhathi festive bezosinikeza ke nehlelo zabahambani benzani igroup esibiza kamnandi ke The Boys with Voices sivukene kamnandi lapha ngoyicebo besho kamnandi bethi indlebe kaJehova ayifinyeziwe ukuba ingezwe hlezi lalela indlebe kaJehova sihamba kamnandi ke ngizobanikeza ithuba insiza zikubingelela lapha ekhaya emsakazweni iKwezi FM ukuzuzwe ngampethu hayi e-studio lapha emsakazweni iKwezi konakele sihamba ne-The Boys with Voices emsakazweni iKwezi FM zinsiza awubeyithi ngizoqhamuza Sengane nithi yebo impela nje engathi mina nje ngingakwazi ukucula niyaphila kodwa siyaphila siyajabula sibe nanda emsakazweni hayi ngifisa uthambe kakhulu ungakasinikeza ulive oyi-1 nje umucu uzeveza abalaleli ayina kanjani The Boys with Voices base studio emsakazweni iKwezi FM kulesi sikhathi Jehovah, kunjalo ke emsakazweni iKwezi FM laleli iKwezi FM usizwe ukuthi umuntu ngamunye usazoyibela ngaphambi kaJehova le group lemi sikhuluma nge The Boys with Voices sinikeze nomlando wayo iqala nini sisizwa namhlanje lapha emsakazweni iKwezi FM ngibingelele abalaleli ngibingelele la kuemsakazo spokesperson ze group sibonga kakhulu ithuba nje selitholile igroup kahle ingakusho nje bafushane sina 10 years ikhona ku music industry nje lokho yaqala nje ngabafethu abawu3 iqala esikoleni iMamfivane Primary School ngenxa ukuthi babe nothando lo mculo wegospel so baqala igroup ke kwakhula ke sakhula ngokwesibalo so agcina sesiba u12 njengoba siba u12 nje manje no 12 ngikhuluma manje okwamanje ke abafethu abanye basasemsebenzini so ke sithengi sizobamela thina uma sikhona siyiBoys Voices ephelele aphela futhi ake TV la umuntu onibonami ngeke usiyakhola mase ngabafethu ngizwa kahle kakhulu niqala nisesikoleni kodwa manje kuyabonakala sinazi record esingakuyaphamba sikhuluma manje i-album le yokuqala esirecordile kodwa ke sike saba ne demo esayirecorda ngo2015 ngenxa ukuthi bese sibona ukuthi sesicule kaningi so sesifuna ukutesta ukuthi amandla sesinawo ukuthi siye studio sikhiphe into abantu abazokwazi bayijabulele so sakhipha idemo na 3 songs then ke sabona ukuthi abantu bawuthakasela music wethu sasi ngo 2012 if I'm not mistaken saqala sahlala phansi sabona ukuthi okay manje kufanele ukuthi sihlanganise i-album so sagcina sesikhiphe i-album so i-album yethu yokuqala le esikhiphe hayi izwakala i-professional